Angibingelele. Ngibingelela abantu esinabo la embonini yamatekisi. Ngibingelela umphakathi okuyiwona esuserviceayo ngokuthutha. Sinenkinga. Konke besithi siyakhuluma kuyacaca ukuthi akusebenzeli. Akuyisebenzeli nje imboni at all. Sinenkinga ke enkulu la no transport oholwa umhlonishwa uSiboniso Duma. Konke sikukhulumile. Mhlawumbe nizokukhumbula sike saba nokuthi sime singayi emsebenzini singabathatha abantu. Kwaba ke nezingxoxo zibe khona nizokhumbula sikulomhlangano. Sasitshela ukuthi mhlawumbe konke kukhulunywe kulomhlangano kunezithelo ezinhle. Sekucacile ukuthi no lapha futhi kwakhulunywa nje kuthiwa yini propaganda. Kwakhulunywa nje ngento engamanga kuphela. Ngoba utransport konke okucelwa yithina la sicindezeleke khona. Akukho nokukodwa ofuna ukukumitha noma ukusihlangabeza kukhona. Kodwa thina funa konke okusho transport sikunderstand bese sithi sizokwenza nje ngendlela utransport akufisa ngayo. Ngiyakuqinisekisa ukuthi futhi nje umhlangano esasinawo ngaleli ilanga umhlangano ongakazi ube khona. Futhi kuyacaca ukuthi sophinda sime ukuthatha abantu ukuthi somaninike ngeke size sikusho. Kodwa nje khona ngiyabona mina ukuthi hayi ukuma nathi sekusondelene kakhulu. Engingazike futhi ukuthi mhlambe mase simile izobe lisaba khona yini ithuba lokuthi siphinde futhi sithi asiyokhuluma emhlanganweni ofana nalo. Ngoba thina yoba sinalenkinga noShanela kuyacaca ukuthi utransport noma idepartment kuyacaca ukuthi kunabantu abakwazi ukuyisebenzisa ukuthi ikhwele phe kwabanye abantu. Kunabantu abasebenzisa amapowers abo including naye uhulumeni uqobo noSantakho omgogodla wemboni yonke uqobo. Yibona abantu labo ke abacindezele thina kakhulu bamabanga amade ngoba bona beyamabanga amafishane. Asinayo inkinga yokuthi sicindezelwe thina abantu esinabe embonini kodwa esinenkinga nakho ukuthi mase sicindezelwe uhulumeni ilapho osekuzwela khona. Enye into ke ezokwenzeka manje sayida kuzoba ukuthi makuficakala imoto kulezi imoto esisebenza nazo kuona onke lama association esisebenza nawo esigaxana nawo le station more than 52 more than 62. Sizoba nento esizoyisho manje ukuthi imoto esisebenza nayo mayifica imoto ye long distance imili misoShanela ethatha abantu ngoba uShanela usuthatha abantu ngeimoto ekahulumeni ubadeliver la isuke sibasa khona noma ubathathe labasuka khona ubalethe eThekwini. Sesizoba nento ethi imoto e long distance mayifica imoto e long distance imiswa amaphoyisa ehlisa abantu eyibopha nayo leyo moto akayishiye kuona amaphoyisa nabantu afika bachithe kulabo bantu abachithile. Uhulumeni akabenyusa imoto zibe ningi imoto ezotransport abantu la emgwaqweni ngoba uhulumeni yona ndlela kusho ukuthi abona ukuthi ufuna sitaxe ngayo leyo. Ngoba phela uhulumeni ufuna vele aphumele obala mawukuthi uyakudinga ukuthi akube khona itax ayithathayo ngaphekwa lendlela esitaxeka ngayo ukuthi siyayithelela imoto senza yonke into edinga ukuthi imoto ibe sesimweni sokusebenza. Ngicabanga ukuthi lokho nje okuzokwenzeka sizoma ukusebenza
esingazi futhi ukuthi masimasobe simele ukuthi sizoqala nini ukubuyela emsebenzini. Umuntu ke akekho umuntu esizothi siyamdabukela ngoba naba abantu bomphakathi ababagibeli bayakwazi ukwehliswa emotweni zethu bangena emotweni kahulumeni. Kushuthi uShanel uzoyikhipha amagalofu lawa akhe namaquantum aqhubeka abantu abatransport emgwaqweni. Ngoba siyasaba manje ukukhipha imoto zethu ziye emgwaqweni ziyothathwa uShanela sibhilwe ngalezi imali esibhilwa zona. Akekho umuntu obhilwa njengomuntu wekhumbi. Akekho umuntu obhilwa njengomuntu wekhumbi. Into ebhizi nje la eKZN njengamanje ikhumbi noShanela phela. Yonke enye into eyenzakalayo akanandaba uhulumeni nayo la eKZN. Into anendaba nayo i-transport kuphela yethu thina abantu bemboni. Ehlanganeke nobhululu bakhe ukuthi akuxhaphazeke thina abantu abamnyama ngebhizinisi lethu. Ilokho ke nje kuphela ngiyabonga. Kodwa laba